isikhulana sohlobo olucokeme kakhulu. Silive la enanda akasibuyi hip hop waya-waya. Isikhulana. Ya, sohlobo olucokeme kakhulu. Basho njalo mabebiza ngesingisi bayebethi natural madness, but then ngithanda ukugxila kakhulu kulokho. Mina-ke ngikwazi ukuthi ngisikhulane sohlobo oluphezulu kakhulu. Lezi ezinye ngeke ngizizwe nje zithi ziyayigulela, angiyiphikisi, kodwa yabo lesi namhlanje ngihlakene nesohlobo olucokeme kakhulu. Bese ngiyakhumbula egemini ngikade ngiyakhumbula ungitshela ukuthi awazi gone and most of gone you are back. Yabo leli gama likagone ngizoli-avoid yabo. Kuye kwaba ney'nkinga kamajita-ke yabo amanyazi, but ngeke ngikhulume ngalezo zinto, but kuney'nkinga ke zasenza sabambeka sangaba khona isikhathi eside, but yabo manje sikhona ngenye indlela futhi. So yabo ngijwayele ukisho le ngithi abafethu abaminci ngoba sikhona yabo, ngoba kuthi abaminci ngidlali sikhona. Singalindelani ngo-2023? So sawu-2023 ngeke nga-explore nje ngathi ukuhamba ama-event ngalalela isound yamajita. So nje amajita angathini no project engingawathembisa engifuna ukusebenza ngawo, but amasingini new sound usigulane lweni maziyo, but ngenye level yilokho esingakulindela ku-2023. Ngisafuna uku-experience nje lapha nalapha, ngi-experience iningi because amasound abafethu bayakhophela le sesithatha khenitheni nje. Ya wena ngisa-Underspliff Entertainment ngisasipana nawo Swingi, but wabo njengoba ngisho ukuthi this year abantu abalindele bazongizwa ngisipana nama-arts ahlukene nawo Swingi uyazi, hhayi ukuthi sinenkinga bayazi nje, kodwa ngizosipana ko-Rough Sketch, ko-Infinite, ko-Projam, ngizosipana noMaletho, ngizosipana namajita amaningi, hhayi ukuthi ngizosipana i-mixtape amasingeli ozoweza namanye ama-feature kanjalo but nje usigulane ukhona iyona-ke into ezodetermine ukuthi asisebenze phekwani-ke manje. Ya kwisifiso sami esikhulu khona ingoma yakho uBullet Man, khona leya ngoma yakho uBullet Man uyathi angitwist angathini. Mina mfethu yabo every time mangenza i-feature yabo angishaya i-feature ngokuthi ufame noma udumile noma ungakanani, angishaya i-feature ngalokho, ngishaya ngokuthi une-element enginganawo mina, ngishaya according to that feature. So ngathini umjida engaba big noma engaba ngakanani angingalokho mina mangiqapproach ngithi ngicela ukwenza nawe i-track it's because mhlawumbe khona into engiyithandayo kuwena mina engingakwazi ukuyenza wena ungenzelwa naka. That's my only reason for ama-feature. Ngalokho hhayi angingokuthi ubani udumile ngizoduma ngayo no. Ngihlonipha kakhulu uzinane omunye wabantu engibahlonipha ngisibe ngikhumbula kakhulu egemini. Abanye ngesikhathi ngicela nabantu engibazi ukuthi ba-strong ngepeni, ba-strong lyrical, ngicabanga usigulane kazi bashona. So nami bethiwa ngelinye ilanga ngiyathola amandla ukuthi ngisebenza isigulane. Ngithanga bese siyekile ngesikhathi kodwa mangiyifame anginge-hype ngesikhathi ukuthi umuntu wenzani ngesikhathi angikoteli ngabantu ngenza i-art. Abo njengoba umbuzo wakho ngiyawuthanda mfethu yabo, because abantu abaningi bajwayele ukungibuza lento ku-Facebook, abanye ngibaziyo bengaphenduli bese bethi ngiyayitshela. So ngathini yabo nje ukuthi wena singayenza ni-track nawo, mina i-track ngiyenza according to your respect yabo, ngeke ngize ngikujaje ngithi do 500 rand ivesi lami warawara, ngizoyishaya ngokuthini ngizothini okay uyangena ibhali ngimhlonipha according to this and this and that. So singayishaya i-track mangafika la kuwena uthi wena hayi mhlawumbe ufuna ukushaya i-track nami nemali, kwesinye isikhathi ngizongayishaya nawe because i-respect anginayo. Exactly nakwisigaba sokuthi sikhiphele exactly yabo babo nokuthi uzoshaya i-track ungifeaturishe kwi-concept engathishu nje mfethu yabo, into enjalo zonke lezi. Yeah. So mhlawumbe abantu abanga-rap abantu abanjani ukusebenza when it comes to abantu engifuna ukusebenza nabo engifisa ukusebenza nabo baningi bona abantu engifuna ukusebenza nabo, kodwa angithandi ukubamenshina ngamagama abo because ngathini ngabo la kuma-rap ako-3-1 siningi ngasho ngokuthi poetry mhlawumbe beatmaker kabushaya inhloko. Yeah, when it comes to beatmaker, when it comes ama-poetry singabuye sibone lapho lethe, but for manje when it comes to ama-beatmaker usibokile mfethu naye uSwingi kusayabantu abangenzela, bakhona abanye o-Bivings, bakhona amajita o-Brown obani bakhona baningi, but njengamanje umuntu engisamconsider sibokile u-DJ Swingi, ibona abantu abasangenzela i-justice lapha. Right, Spliff Entertainment usigulane 031 lapha kusa-Facebook kuphela okwamanje uzomthola ngusigulane ngubani. Isikhathi masihamba-ke sikhona nesidingo soba nepage siphinde sibe khona ku-YouTube, but okwamanje angifuni ukuthi ngibe ku-YouTube uzobuka mina ngihamba lesipeze kuphela. Jarat Kanibali go! Nangenzeka
Right, kwabonaka, that is a very nice question. That is the into engangihlezi ngifisa ukuyenza. Bakhona umrapper bayavunya ukuthi bayabheklisha badisana. Ngiyamfisa nje umrapper ongasho ukuthi uyafisa ukungibheklisha noma ngathi ubhalile noma ngathi wenzeni, ngiyafisa ukuthi kube khona lo mrapper kodwa ngathini mangabe nginqaba ibhekli hayi ngoba ngizobe nginqaba ngoba mhlawumbe ngidisrespect. But yabo angifuni ukuthi uze kumina ngokuthi hayi namhlanje ngizobheklisha uSGULANE ngizobheklisha abantu usuzothatha igama ngami. Ngirespect ukuthi ubani ufuna ukungibheklisha that's the thing. Kodwa nje ngiready nombani ongafuna ukungibheklisha noma ngathi ubani hayi ngiready. But hayi ke mabesboy